It's alright, it's okay. Sekulesa sikhathi futhi sokuthi mina nawe siphinde futhi sihlangane khona la live kwi Broken Mirror Entertainment. CLOVmusic.com qwala uyazi nawe igama lami nguthuba ngokwamtshali I go by the name of T Lovers. But kuma social media ungangithola ngoma lobuthuba. Well, igama le show siphuzani bafethu. Nawe uyazi ziningi yake zilephuza bafethu umuntu nomuntu uyayikhethela ukuthi yini akafuna ukuyiphuza. Njengamanje ngisema ngisi ngapamba insunazi intwana ngiyayibona la ukuthi zibhorekele. Kodwa ngiyabona ngathi manje zomile ngase ngisazi ukuthini. Esingishona kuzona njengamanje ngibuza ukuthi yini eziphuzayo and then uzofound out egcineni ukuthi iphuza ini. Qhubeka nohlelo. Sure wolof. Hamba kanjani? Zithini la? Ngidala amakhadi. Ukuzama imali. Niyakembula nishayiwe. Manje ngona nje anomile nje nabuya ngasi nomile nje zithini. Ngifuna ngithe into ephuzwayo. Sibone nje sikembula ngayo manje. Ngifuna ukuthi ngidrink, ngifuna ngikhwapha ifanta noma ikhuwi. Siyazi ushaya ngesikele nje. Okay, ngizobona uzowina ke la nizolokhu njanisa ngoba ngiyabona ndlela amakhadi ngifuna abazowina abawu5. Yeah, abawu5 kuzoba yi2 versus 2 lo uyabiza lo uyashova lo uyabiza lo uyashova ukuthi ubiza abamasuwini lo mangala eceleni then yonke into izoba grand. It's about to go down. The game is starting bafethu. Broken Mirror Entertainment yalazi udaba ungakhohlwa ukusubscribe. Okay bafethu bayadlala namanje. Okay, shova bafumnikeza isikhathi sehamba. Gijima. Sanimba. Sibona ukuthi ukephi u8. Esiphambili. Usuyiwina apho imele ngala eceleni bafo abeza abanye. Kushesha. Abeza abanye. Udliwe. Uzongena mawukuthi sebe round ebonke kuyenzeka akekho winile. Number 10. Babane? 10. Okay. Salushov. Okay. Sebe winile. 2 yes winner. Nama winner the camera, nama winner yesu ngala. Okay, yekela phansi sifocus la kwamanje. Gijima. 5. Okay. Okay, phafa ngibona udliwe. Kodwa udliwe. Hamba akashova sina 3 ngale. Kusela. Shova. Shova. Number 8. Oh, he face. Yo, buff. Okay, ham. Shota 1. Shota 1 bafethu abadlala sinabo bangaki 1 2 3 4 5. Okay, but kushota 1 njengamanje ongawinanga sekuyoba ukuthi usale ngenxeba but sizame ngakho konke osemandleni wonke umuntu simnikezile ithuba. Let's get into it. Awusiqala igame. Ikubizwe bala amakhadi asemane ngangaka. Emuva 3. Usudliwe? Soran bafethu kuzolunga nesihamba. Anyway ubaya igama lakho bafu. Awubayanda. Wena? Awukwanele. Ubayanda nokwanele badliwe bafethu basi next time bazolithola ithuba nabo lokuthi bayiwinele. Okwamanje asambeni niyazi nani ukuthi competition ayikapheli. Sakwezinye indawo. Washa. It's about to go down. Yalazi udaba amawinethu esinawo lawa bafethu. Kusele competition eyodwa ukuthi idlulele phambili. Then umuntu ayitholele isiphuzo sakhe. Okwamanje bazoshaya ama push up then iwinner ezowina kuzoba yona iwinner yanamhlanje ezokwazi ukuthi itholele isamba semali engaziwa uzobona egcineni wena hlala noma uthi uyafisa ukuba ingxenye yohlelo khulileka nje hlala lapho anti kuze kube segcineni uzoyithola inombolo bafethu ni ready sho akube njalo let's get into it. Okay njengamanje sifuna abantu abawu3 abazowina ozophuma uya ngaphandle then sosala no top 3 number 1 wethu no number 2 no number 3. Okay bafethu 3 2 1 let's go. Asambe bafethu aziyekanye kanye bafethu phansi phezulu si shubile bafethu ayikho into etholakala mahala yonke into iyasetshenzelwa. Musukurobha bafethu aziye phansi zonke.
Samukele musukurobha bafethu. Oropho ngiyamkhipha ke manje. Oropho ngiyamkhipha because ngiyabona ngizorobheka. Oropho ngiyamkhipha. Phuma, was. Okay, samukele ngizokhipha. Hey. Oh manini, qalani phansi. Wena phuma vele wena usuphumile. Qalani phansi. Ngenani manje ngenani. Asi niyakanye osalayo ngiyamkhipha. Manini phezulu nonke. Samukele. Ngizokhipha ungakangeni. Okay, mangithi ziye phansi ziyazi ukuthi ziya kanye kanye. Phansi. Phezulu. Oh, sesele nanga wavele walala Nkosi yami. Wavele walala kanjalo. Phelile umdlalo. Let's get into it. Okay, phansi. Phezulu. Phezulu. Samukele rob. Ozani qhubekani bosu. Sifuna number 1 manje bafethu sezoqondana la. Okay. 1 2 3 bafima. Okay, phansi. Phezulu. Phansi bafethu bakana umoya. Phezulu. Hey, nasi nayishaya kamnandi phezulu. Wasa. Okay. Bekunjani? Ake umnandi. Bekunzima? Ya, hey. Hayi nazo bafika ngasambeni manje isolele into zakho. Azoke. Eyowe, sanibonani babukeli sesemaphethelweni manje ohlelo njengoba nazi nani ukuthi it was all about ukuthi siphuzani igama le show. Ama winners ethu lawo ehleli nawo lana, winner number 1 ehleli phasi nendawo ngithi. Awona obalekile futhi sokuthatha laba abanye vele ngicela sibaphelezela wena nje ukuthi bezokubuka ukuthi udla kanje yabo. Okay bafethu into soyenza soba lesikhathi ukuthi uNtanga ayidlela inyama yakhe ngokuthula bembuka abaseceleni kwakhe and then mhlawumbe ke mawukuthi useyabadabukela mhlawumbe useyabapha useyobapha sekuyoba kuyena lokho thina okwethu sikwenzile siqedile okwamanje ukuthi nje ubafo ayidlela inyama yakhe. In 2 3 2 action. Idla mfethu. Idla ngempela inyama bafe yakho lenyama. Okay, isikhathi siyahamba uwedwa, isikhathi siyahamba sekushiya uwedwa isikhathi. Okay bafethu. In 3 2 1 soko siyangena action. Akhiwe inyama. Ayidliwe inyama teni socela ukuthi ubusiphuzela lapha ne drink yakho bafu uma ukuthi uzokwazi ukuthi uyiphuze uyiqede yonke sokwazi ukuthi sinikeze imali enga 100 rand in 20 minutes. Asibone lapho uNtanga usewenza njani naye iqala ngathi zomxaka. Kodwa isikhathi senaso baba, sikhulu isikhathi sesa kakhulu. Dila nekhokhi yakho lapho. Dila nayo. Shubile bafethu. Ngathi yamhlula uNtanga lapha nenyama. Usahlula uphisi bafo.
Samukela urelaxile lapha uyidlela kamnandi nje iqatha lakhe kurelaxiwe kupholiwe. Mzambeleni iglass bafethu. Mzambeleni iglass nimnikeze iglass. Kuze azophuza kahle. Azoyiphuzela kahle kamnandi relaxile. It's going down mangithi ngiyabheka ethatha iglass yokuqala. Wayiphakamisa ayifaka emlomeni. Mkhuthazeni bafethu mkhuthazeni banganomsini mshayeleni ihlombe ukuthi wenza kahle. Asambe bafa asamba. Naye khuthazini. Phuza ngathi uyaphalaza bafu ungasabi. Hayi bafo yangisokolisa ngubona umdlandla. Angubona umdlandla lapha na mina mfethu. Angubona umdlandla bafa kusetshenzwe. Hawu. Ubuze wazi ukuthi nje kusasa mawufika lapha esikoleni uyithengele umuntu wakhe amagwinya yabo leyo nto leyo. Kepha lakho kamnandi. Cabanga isonto lonke. Akwazi ugive up manje bafo akwazi ugive up manje. Sasa kakhulu isikhathi unaso phuza. Phuza bafo kumele nje ukuthi uphuze. Sisinikeze noma ugive up in 15 minutes sisakwazi ugive up manje. We still have a long way to go. Isikhathi sikhona. Hello babekho serious ngemali. Igama lohlelo siphuzani. Ushinto oyiphuzayo. Noma ukuthi uyafisa ukuthi ube engxenye yohlelo kulula kakhulu. So share inamba egcineni so washiya ama details but anyway mina igama TilaVaCLOVmusic.com gqwala Mr anti-officially advisor all the way from now yazi. Cause ngiyabona untanga manje ngathi uyahluleka kuzophoqa ukuthi uhlelo silivale. Kodwa hayi ngathi manje umoya uyawufaka. Ufake ba kumoya, faka umoya. Hayi bafa kwazi ukuhluleka manje mina nginawa ngifuna bafa imali ngiyiphesa imali ikhona uzoyithola right now in cash bafu. Kuyasarendeka. Ay. Ngicela ukukhuthaza ukugcina bafu. Ngicela usuphuze. Hayi ngathi ngizobuyisa manje bafe. Athi ngizobuyisa. Usuthi cha hayi. Hayi lutho. Bafezi, eshaka drink isho sokumele sele drink. Selami mfasi nami ngisele drink nama ayikho bende ngizoyenza bafu uhlulekile. Imali ikhona in 5 minutes bafu uhlulekile. Bafethu siyasemba ukuthi niyayibonela ke nani lapha emakhaya ubafo simnikezile ichance ukuthi ayitholela imali but yena uhlulekile but anyway uyalazi ukuthi Broken Mirror Entertainment #siphuzani hlala nathi ungakhohlwa ukusubscribe uyalazi ukuthi kwamanje wonke umuntu usethubeni ukuthi ayiphuzele idrink sina sesayivala samba kanje so bonana next time on the next episode hala back okay just to give a shout out bafethu ibinjani nyama nani kakhulu inyama bekuyasesihlahleni bafethu kamasho uma ukuthi nje impela uyayithandela nawe ukuthi ube grand mhlawumbe uyilambile urelaxele mhlawumbe nawe ubhorekile noma nabangani bakho nifike nje la nizoyishayela yonke into yasonakala ukudla kumnandi kakhulu kwamasho hala back salute.